Nazareth angcwele inkosi inibusise. Nazareth angcwele basidinga le ekhaya ebushini. Sindingwa umnikazi walolu hambo umkhulu inyanga yezulu. Amen. Nazareth nekomiti lonke eliphelele kufanele sithi siyanibonga la eNingizimu. Amen. Kufanele impela sinibonge. Futhi fanele ngabe siyanihlabisa. Nilwile indaba lomuzi. Ungaphansi nongaphezulu nibambene nomubi. Ethi nawe uyangena. Uyahlupha ke omubi ngoba unenkani. Ulwa noma eselele phansi abhakele njenge ngasho. Mina ngizange ngisho ukuthi ngifuna ukuza la. Kodwa Mampondo angicelile efisa ukuthi ngize la. Ngizovula lo muzi kaBombela. Konke la ngihamba khona angizimemi. Ngincengwa yiwona amaNazaretha. Athi baba sicela usivashele umuzi usuphelile. Angingabi ke masengibiziwe.
kuthiwa kule ndawo esikuyona kwakuyindawo yomlungu. Umthetho wayiplaza kwakuyindawo yomlungu. Umlungu thize engamazi ukuthi uMr bani kodwa umlungu. Kuthiwa ubaba mkhulu wafike enduneni. Induna kwakuthi uChiya. Waseyithanda le ndawo. Unyaka waku 1922 eqala ukufika lamabesha abantu abaziyo. Basebeya kulomlungu. Kodwa bengakayi ubaba mkhulu uthi kuyohamba kuhambe lo muzi weBhunu usuke la. Bese ngakho khona umuzi kaNkulunkulu. Kuthiwa ubaba mkhulu nenduna laba sebehamba ke beya kuyena lo mlungu. Beyomcela ukuthi abadayisele ngalindawo. Kwase ebadayisela umlungu. Kuthiwa ngelinye ilanga ke ngoba phela umuzi wakhe lapho kuthiwa esewakhiwe lapha ezantsi umuzi. Ubaba mkhulu wakhuphuka weza lapha ezulu. Ehamba naye induna le. Kuthiwa wafika washayela isikhonkwane angazi washayela kodwa khona la ngala singakhona. Kuthe sekuwumkhulu ilanga waseyikhipha imgidi na umkhulu ilanga ezansi lapha kulowa muzi wayikhuphula yagidela la. Kuthiwa umgidi wagidwa. Uthe sekuqala ukhwalala wabese umkhulilanga waseya emakhosazaneni wabusisa waphinda waya umama wababusisa waseya endlobeni wayibusisa. Uthe mayiqeda lapho wasebuyela esikotshini waqhubeka umgidi. Kuthiwa lapho kwasinwa kwaze kwahlwa. Kuthiwa kwakusinwa khona la. Kuthiwa kwaze wakhanyisa amalambu. Kugidwa. Lokhu ukwenzeka kwalento uyisiprofeto sokuthi ubaba mkhulu wahamba nenduna babengekho umkhulu lapho bashayela isikhonkwane lesi abashayelela la bekhombisa isiprofeto sokuthi lapho kwakhiwa khona umuzi wendlu nje usuwakhiwe. Lapha futhi kule ndawo maNazaretha ikhona lapho umkhulu ilanga lamalanga kwathi omubi ebhilitile ephakemeni ebulala izingane zikaShembe ngoba kwakuzalwe ingane ife kuphinde kuzalwe ingane ife wase ebathatha nobaba wayekhona kulabo bantu abathathu lapha abafana baShembe wasezobagcina ngapho umkhulu ilanga lamalanga. Kuthiwa kodwa ubaba uThingo la
ayikhulela khona wayikhula khona nenkosi yakaMthethwa kuthiwa uJakobe bese kuba inkosi yakwaBiyela babe sebafana belusa ekhaya. Uhambe isikhathi kwase kufika kwaba isikhathi samkhulu umkhulu inyanga yezulu yake yathi ukuhlupheka kancane. Ngoba ngicabanga ukuthi kulomuzi kwangaselula ukungena khona mangicabanga ngoba noma uyabona nabantu abakhekiyona ukuthi siyasonta kodwa bese ababone kufika uphelele. Mawungase uhambe emhlabeni bese ubuzwa ususemasangweni asezuluntu awuyibonanga yini le nto yayilapho lokudlula eceleni nibabili nibathathu londlula eceleni ngabe nicasha lapha phakathi kwabantu inekhethi inkosi siphambili. Kuthiwa ke umkhulu inyanga yezulu yayisezivele umhlangano uyisekhona ezivele yasiwushiya yeza nomunye umshumayeli la uDlamini yayisifika ipaka imoto yayo lapha ngaseyitolo yasimthuma umshumayeli lo uthi yehlake umshumayeli lapha ngifuna ungikhombise khona into yafaka baba omkhulu la mina ngizophatha iduku elimhlophe. Mawusuka lapha la ngokutshela ngakhona ngizophatha iduku elimhlophe uzothi mawusukhona bese mangifuna uyeka left ngizolibhebhezelisa ngiyeka left mangifuna uyeka right ngizobhebhezelisa ngiyeka right. Mase ufikile kuleyo nto uzobona ngikhomba phansi iduku uzobusuyayibheka leyo nto libala ke wenze njalo. Walishonisa ngaphi iduku indoda ukuthi ubheke mina ulishonisa ngaphi iduku uye ngakhona mangishonisa lapha mase ngikhomba phansi wazi walikhomba phansi siyabheka le ndoda yasiyithola le nsimbi yashalelwa baba omkhulu. Le nsimbi yaye kulezi indawo la singakhona nayo nako lo uyisiprofeto salomuzi ukuthi kuyohamba isikhathi usuke lapha ezansi uze lapha phezulu manje ubheka ukhona lapha ezansi ngiyelwe nabantu ngiyabona ukhona mawungasuthi umuzi womkhulilanga leyo ngabe uyadelela umkhulilanga ula uNkulunkulu wethu unamandla. uNkulunkulu lo ushemba unamandla. Oke kwathi ngelinye ilanga ubaba eseshile sesimbekile nami senginovalo base befika amandla asebuhleni azongigqokisa umjiva ngase ngugqoka umjiva
base benginika nesigqoko neyicathulo ngamusha nje abaningi bayalazi lo foto lami la ngathi inovalo khona ngiyabonakala kulona ukuthi hayi indoda inovalo uthe kuseyinjalo base ngivivinya bona labantu bengigqokisa baqala manje bathi siyanikela baba bacela lokho nalokho ngase ngikhumbula ukuthi ubaba konje wayithini mangabe umuntu ecela ukuthi impendulo ithini nami ngase ngibabusisa nje ubaba wayenza bahambe bacela izinto bahambe into eyangithusa neyacishe yangijabulisa ukubabona bebuya ngakusasa bezobonga ukuthi kanti uShembe uyashesha ukuphendula kwase kuba khona omunye-ke owayesebenza ngaphakathi owayefuna ukungikala mase kushiwo ukuthi ngempela lento ubaba unginikizile yini yona wasenikela lo mnumzane wayengaphakathi angisho igama lomuntu kodwa wayekhonza ukudlala amahasha wathi baba ngicela inhlanhla ngisayemahashini ngicela inhlanhla baba ngicela ubuya nemali